Gogo wena kwimbhokodo yasicila nje sicilani sesimemori sicilani sesibongekile siphesihle kubhlungu dabukile ngawo kodwa nje qhubekela phambili uNkulunkulu khona uyabonelela ingene ndumisweni ingene ndumisweni ngithi ngizoshayela izandla kuthiwa how uthola professional engaka engwavuma kwathiwa uNkulunkulu sengisaba ke bazala lokuthi hawu ukhona uNkulunkulu nakwakhanyi amen hayi ngiphakamisa uNkulunkulu mina ngakho konke uyena uNkulunkulu omsebenzisayo anginalo dumo engathwala ngithi ngolwami konke engikwenzayo nengikwenze naye uncane ngiphakamisa ubaba ezulwini mina ngehle kubo yena ongisebenzisayo ayisisebenzile le yandoda izolo sinoncane sathi ngeke sizishiye futhi ibinemali emotweni yayo ngiyacabanga ngibendlula ngisho naku 20,000 ncane emotweni imali esiyibonile sebezwa ngami ngiyabaxoxela ngithi mina hawu imali engaka sivele singenayo njengoba uhambo lethu lunje njengoba le ndoda nje ingasazazi ukuthi ubani inyakwabani kodwa ngenxa yenkolo levangele ngalamukela ngathi ngizokwethembeka ngimnakekele lo yababa ngoba usukela uyingozi indoda siyibone iwa ku freeway kwangathi iqhithika ephezulu emoyeni iqhithike emotweni nayo ingasabona indlela ngaba nesikhathi sesineke ngathi angikwazi ukuyishiya le ndoda ngoba mangishiya umuntu uzofika ethatha ifoni abafana laba benyawo abantu abasha kulezi insuku bethatha le moto yalo baba bamnqume njengesilwane bayomfaka esikhotheni unkosikazi nabantwana bethi wahamba ethu yeGoli eSprings esuke eMpumalanga eMelo kafonela ama-ambulance with our brother Casey that is here sabekezela ngathi asibekezeleni singayishile ndoda safuna into ukuthi sinikeze amanzi iyadla sinikela konke sinakho ukuze siyibone ukuthi iyabuyela nesimeni kwaze kwafika abosizo lokuqala sakhululeka sithe sesendleleni kwaba yiyona ifonayo isiyangifonela lalelani ithini sithi uDr Khanya ngikhuluma naye isho kimi ngithi mina cha ukhuluma nobani athi ubaba uzibani bani uDr Khanya ngiyabonga sengiphilile ngamphakamisa ubaba ezulwini sengithola ndithayithile ngiphe ngayithola izolo nga-honorishwa kwathiwa sengudokotela ngenxa yokunakekela bangako gogo engwavuma abathi mabesindwa imithwalo besebhambanana ubendlule ngemoto yakho wena muntu omusha ushaya ngesilahla sakho bangaki ogogo basengwavuma wemuntu omusha bothi ngoba usunemoto yakho enhle kodwa lo gogo wakho usaqoka amateka amnyama wakufundisa kanzima ngemvula ngotamatisi ngamazambane asengwavuma lishisa noma linethi izulu usuhluleka nje ukumngenisa ugogo kulesilahlo ohamba ngaso njengomuntu omusha uthi mawami noma wena ungafundanga kodwa mina ngifundile ngeproduct yakho uzongena emotweni yami bese uyayishaya imoto uyivule uhambe nogogo umise nje kwawi uthi ayiphambali ifoke knife imese nami ngayaphezulu noma ngayaphansi uthi ngiyabonga mawami nginjenje ngenxa yakho kodwa abantu abasha bakulesi sikhathi
bagcwalisa amantombazane imoto zabo, bagcwalisa insizwa neimoto zabo ilahle ezinhle. Ogogo basengwavuma babathela nedust nentuli, asathi gogo ulibhanoyi yini kanti kwedlula wena njengomuntu omusha ntuthuko thobani ngemoto yakho uswahlala eCarltonville. Yini ungakulandisa ubusisa kulo yagogo kwamakhelwane, umthathe umngenise emotweni uthi gogo no50 hamba uthenga amaswiti. Kodwa kulezi insuku ziyabulawa izalukazi kuthiwa zingabuthakathi. Awuphele lo moya engwavuma. Uma izalukazi ziphilela emseni kaNkulunkulu zendlula ko70 no60, hayi awubona amalungelo lawa anenwaphethe ninabantu abasha enihambe nivuza nawo ngobhaskiti nidelela abantu abadala. Bayiphilela emseni nje kaNkulunkulu, uNkulunkulu obengezela insuku zokuphila. Futhi abantu bavuma ngoba bafuna ngabuyi la ningibekela amatshe ngemoto yami la ngaphandle nje awusalayeka nali khehla mfana okuthiwa kuzophatha uhlelo kanti nje lizoshaya thina livele lithunyelwe kimi ke leli. Uyalibona nje leli ngizomkhombisa. Lalela ngusisi ibusiso kunabantu abadala sitapuna la ibusiso bese bethi ogogo kulamasango inkosi ikwenze njalo mntanami, bese sihambe sibusisweni bemangala abantu bethi inkululeko wavika ibhamu yini. Hayi isibusise sakhunyele sasalukazi sasebhambanana. Izalukazi zithi mayigxika amehlo ngobhidi mawukhipha u20 wasinika sona sithi mntanami inkosi ikwenze njani. Ngihambe sibusisweni abantu abasha basengwavuma. Akekho ngangidubula nje nakhona la ngoba ngisesibusisweni. Uyasifuna yini nawe lesibusiso? Nanka amakhehla sengwavuma akuwagqokise, akuhambe uyohlala nabo babuza ukuthi we makhehla thina nzasifiki na 30. Sithi masifika ku30 insuku zethu iphele. Nina nenza njani niyafika ku50 ku60 niya ko70? Nakho siphela thina njengabantu abasha yini amalungelo. Ngihambe sibusisweni. Dokotela ubaba izolo ngibiza ngodokotela angimazi. Aphinde ebusuku before silala ngabuzisisa ukuthi baba uhamba kanjani. Ngam-advise kwabamnandi enhlizweni akuyena kuphela nabo dadewethu ofakazi nangasekhaya la ngidapha khona ngizalwe khona. Ngumngani omnganizi labo gogo namakhehla ngoba ngibuza kubi indlela yokuhamba. Uma zingishaya endleleni yokholwa ngiyakuba bese bethi ngana ngiqinisela injalo lendlela. Amen. Yabona ke kuncane wami ongaka okhuluma umfuthi. Hey, bengidrive la kamnandi izolo kungasavumi. Udrive ngamthathi kancane ngibomnika imoto zenu. Nginensimbi ke ngiyifake la unyaweni wesandleni sawa right ngathola accident 2013 July. Ngahlala esibhedlela inyanga. Wasethi udokotela sengiyofaka le nsimbi for the rest of my life. Manje ke ibisinkeketha isisho yona ukuthi hey dala uhamba wena indlela endlela. Ngathi lalela la buya ngapha. Wabathe mntanami kanti lezi moto zeni ziyahlola usevele ithintwe. Ngathi ncane siyaphambili. Hayi wayidudula. Angithi nimbonile naye uthe kancane wayidudulo kamathenja. Hayi sahamba futhi nje ngithi ngizolala ngamabomu nje ngimbheke ukuthi uyishaya kanjani. Ake ngixoxeleke bengithi uzoyikhuluma enye indaba uncane ekananguncane unoZipho. Uma efika eGoli uthi ngike ngizo apply license. Uyazi kusimangele. Ngithi mina ncane ilicense athi yes. Ngithi mina yiphi ke ncane? Athi le yama truck. Ngithi mina ha wena ema truck athi ngifuna code 14 mntanami. Uyabona le ibingiqeda bengihleka inyembezi kwathu. Athi ngifuna ukuthi masengedlula eMontrose ngaseVilliers ngidrufule mntanami lithi maselehla lithi pho elabi bus. Hayi ngidrufula mfana futhi ngifuna truck mntana. Ngifuna ukulibhobhoma ngekhuphuke ngalo ngasophumula. Ngifuna ungene eBotswana ngalo i-truck ngocode 14. I was brave. Abithi thina besihleka sithi ngabe ncane kuyokwenzeka yini